Cha lo khulumayo omunye wabafana bendaba enkulu. Niyazi ke nani maNazaretha. Hlale kuthiwa indaba enkulu sike endaweni enkulu. Hey ushembe indaba enkulu shuthi abafana bakashena. So ningathuki ke nithi hayi siyodayisa ngani sizondayisa emaphepheni cha nje ukubonisa umhlaba ukuthi ushembe usabalele. Nama video nani esoyithatha lana hayi ngoba sizobe sizigebengu cha nje ukubonisa umhlaba ukuthi ushembe mingakanani muhle kangakanani. Inkulu indaba esikuyona siyabonga kakhulu. Amen. Bathi masimenye umshadweni cha lezi ingane amakhosazana mhlambe nanhlasi usencane manazi lezi zinto lezo TikTok nobani inamba zethu ziyatholakala lapho kodwa ke abafisa ukuyithola ithi 0763952315 0763952315 sekuyoxoxwa ke ngeshesha okay 07652315 ungavela uthi indaba enkulu media ke siyaqasheka siyashutha nje senza konke nje okuhle niyobona nani manibuke emapage next siyabonga ngishuma